Mwana sibani obuche sulilanga gemoga obuche angsoze ngashugana ge angsoze
Ekalile, ekalile, ekalile. Isisilanda kunalo okwambiza ubhuti lenga kube chosen lelele enze umkhula kwathi longibiza wathi ithanda impilo bakho nje uza lapha ningavumi ubhlungu ningavumi ukuzika bazalwane ngathi singamanje ngenyawo mangabe ukwazi ukuma uma ngenyawo khona bafisa ukuma kodwa akumeki okay maye okay maye moya moya lo msebenzi asiwazi ke Nkosi ukuthi uhlele kanjani sicela ukuhamba emva kwakho simakade njengalokho uNkulunkulu ophilayo baba sesiyathanda ngenxa yobuhlungu uNkulunkulu oseduze nenhliziyo ephukileyo baba siyathandaza njengalokho uNkulunkulu wasidala eqaleni wawukhona namanje ukhona naphakathi yoba khona baba siyathandaza
Ophilayo kusazoba nzima kodwa wena uNkulunkulu ngoba ukhona ngithumela ingelosi ngegama lika Jesu esizobaduduza athi mangabe vukela ukuthi khona ongasekho ngamunye kuzobe phakade naphakade amen ngijulise Nkosi othandweni lwakho yandisaya iyeza kodwa uhlelo lomngcwabo liyazenzekela cela ningavumeli ukuthi ninizwe insimbi noma zingekho umoya lowo ngiyavuma kodwa ake sibambeni nje izwakale ngoba phela bazalwane sisemngcwabeni kakhulu nanku umzimba bazalwane nanku umzimba siyaphoqeleka ukuthi sihlabelela ngiyangicela bazalwane manje mina phela ngisayo manje ningangidonsi ngiyangidonsela kutheni ngicela nami ngikhathala ngiyacela bazalwane ngijulise Nkosi othandweni lwakho yandisaya ukhusela umoya wakho ukhusela
Jesu yedwa onamandla Jesu yedwa onamandla asiyakahle bazalwane Jesu yedwa Jesu yedwa onamandla Jesu yedwa Hallelujah. Nabaveza bazalwane siyabonga kakhulu
sibabingelele abazalwane egameni lomfowethu Jesu kuze kube phakathi amen. Sizozama ukuqina ke Nkosi yami umphambi nje angahambe ngedwa ngihamba naleli xuki la Nkosikazi ongena amabele. Nkosikazi onentshebe. Ngiyakhuza. Bese ngakwenza mhlawumbe okunye mhlawumbe kulimala kwenhliziyo ngeke isike. Kunemoto eshama hazard uBV 35 GZ na disebenza nabo emsakazweni sawubingelela ikhulu yezasemsakazo abaholi bendawo amakhosi endawo inhlanhla yikho lento ejwayele ukusho lento bajwayele ukuyifaka ukuze nile ndoda lethu lembiko ingonga nazi kanjani anyways ngicela ukubingelela umndeni ngikhundla zabe ezahlukahlukene kubasakazi intatheli iSABC Newsroom Africa na wonke ama media houses who are live streaming. Say you guys look absolutely amazing. Bese ngibingelela kuMadela Buthongo, ngibingelele kuMachilasi ngengubo zabo sanibona makhosikazi, sanibona nzala ba. Ngaba ngimile la ukuba ningiqashisa ngesibelethweni senu. Uhlukumazisa umuntu wesifazane. Hayi lezi ikhohlakala zamadoda. Zinhle mayifaka amasodi. Wethu nezingane zethu ngegama ngontombi eyiningi intombi engenamabele njengenyoka usuka sambi singayinqayi sentokazi umuntu umwelasa umgaba mafu uphuthini umzukulu umtimande obambo lunye sanibonani njengoba eseshilo uza kwethu usizwe thina saziwa ohlelweni abathi top 20 kanye naye unjinji bengumbiza umkhulu ngokukhethekile sawubona sithandwa sami athi into uyangithanda yini ngithi kabi sawubona kumakoti ingane zethu ngibingelele ihambele zisuka indawo ngeindawo bese ngithatha leli thuba ngisho ngaso sonke isikhathi ukuthi mazi umuntu kuthiwa siyibonakalisa ekhambeni sizwe ukuthi sikhuliswe kanjani singobani futhi siyapi uyibonakalisa ngendlela oyiphethe ngayo wena njengoba uyiphethe ngoplastic nje ngicela ukubonga kuthiwe angithathele leli thuba ngibonge kakhulu abantu abayebalenza lolu suku la impumelelo lenzeke ngicela ukuthatha leli thuba ngibonge uPastor Nqanda kanye neNqanda Funeral Services uyovisi lika Premier kanye Mbali Shinga Department of Social Development Mr. Dumsani Nyati Chairman of the Nyati Foundation Mr. Nala Wamathole ngishadile umshado uthola ekungcwabeni nasemshadweni anyways kuthiwa ngokufa kwenkosi uziye ngamboni Mesiya nazo uyayibona wena ngibambe ngeimpondo bese ngiqhubeka ngibingelele kuJozini Municipality uDr VVO no Lady D Khoza mina ngibiza ngomamdudu awuyisithandwa sami umamdudu akagugi mina ngifuna ukuba kanje isizwe kuma 60s zami angishobana ngesidwedwe yini hey muhlumalo hayi ngiyantshela ngiqhubeke ngibonge iAquili ngibonge uMr Sipho Ndaba Linda Mr Magic Sibia okuyicrush yami nje lo ubhutlinda ngiyakutshena hayibo yazi ivoice yakhe not over until and yazi unalendlela ngibikelela ngathi sawubona ntombi ngikwenza amabele egcwala isifuba angeke ngisasho ukuthi yini egcwala iphenti bese ngiqhube akamuhle futhi akagugi kanti unangaka ubhutlinda ngempela ubabulinda kahle kahle kodwa hey lento sekugile kodwa yena bomumbuka nje la kuma April la yeah uyabona ukuthi ayisekamba kabili akwazi kuthi ingube the management ngikushilo nje lokho nje ukhuzana impongose ngakubamba sohlukanisa inhlobo lesixhanti ke namhlanje uzongitshela ukuthi ushade lana ungishiya
angiyazi into enje ngithe mangena ku memorial service ngathi mangimbona ngathi hayi kanti bekudlalwa ngami yini ngize ngihamba uhambo olude kanje kuze uPrince Luthuli Eugene angixolele kakhulu Eugene Nduli ngangithi isilungu ngiyasazi nje uRasta Asha two Usma Mathibeli ngiyaxolisa kakhulu ngenkulu ukuzithoba kwena ngibonge kakhulu kumbuso baza awudadewethu uSloyo bese ngibonga kakhulu his loving wife uSisinqobile uMagwaza siyabonga kakhulu bese bazongixolela Nkosi yami engingababonganga ngibonge kakhulu ku abasizi bokuqala ama-ambulances ethu SAPS ngibonge kube bepheka ngibonge ku crew yonke engaphakathi ezokhava lo mcimbi ngibonge kinonke nibuka einkundleni zokuxhumana siyabonga kakhulu ngizocela ukuthi ngabe ngisapholisa amaseko ngibize uNomzama ngithanda ukubingelela uPremier MEC amakhansela iMeya ithimba lokhozi ubaba Nqanda umndeni wokukaNqanda oMamlady D ngiyabingelela kinonke abasokhozini igama lami nguNomzamo wakaMagwaza ngiyisigcino sasekhaya esizalo Ntombeke uEugene waMagwaza no Gideon abanhlebela ngiyabingelela nakuwe mankomosi ingane ihlobo esisuka nazejozini umphakathi wala inanda nanonke eniphumile angazi ukuthi ngingathini ngobhuti kodwa mina Nkosi yami ingane yami ayingikhulisile kusukela ngimncane uma esebenza ngishiye nobhuti ubhuti angibilisela ubisi lolo lasestora ngincelise angikhumbuli-ke ngiphathwa yisisu ngangiphila nje ngikhulisiwe ubhuti bewubaba kumina ube umama ube yikho konke kumina ube iwele lami ngisho edlozini ngizothanda ukuxolisa kuwe ma ngixolise nakuwe mankomosi ngixolise ey'nganeni zikabhuti ngixolise kithi sonke nje ngoba silahlekelwa ngazi ukuthi sophinde siyithathe le voice ibihlukele ivoice yakho bhuti angazi sophinde siyithathephi ngihamba nosisi wami uMbalenhle wakaMagwaza umafungwasi wasekhaya uma akazalanga-ke kakhulu washaya nje wasebafana ababili wasemantombazana amabili siselisobabili-ke njengoba sesimela
akusana mfana khona yimi nodadewethu. Engakusho Nkosi yami ngengane kama yazi mina angazi ukuthi ngingaze ngithini ngalomuntu engimphambi kwakhe. Bese ngahlukani. Ubekhala kanye athi Zamo ngithi bhuti enamahlaya akabuya ngahlekisi kodwa uphoqeleke ukuthi uhleke ngenxa yokuthi uwenzile. Ukuhamba isikhathi kungapheli ngisho 30 minutes aphinde aliphinde futhi ngoba ubonile ukuthi awuhlekanga. Aphinde aliphinde futhi sekuphoqelekile-ke lapho ukuthi uhleke uthanda ungathandi sekumele uhleke-ke. Ngesinye isikhathi akuqhweba athi hawu ngikuxoxela indaba uhleki ngani. Insuku engibe nazo nobhuti ekugcineni kwakhe bezizinhle zonke besingahlukani kuze kwafika ekugcineni la athi khona dadewethu ngiyakuthanda uma ngiyamthanda umsebenzi wami ngiwuthandile uma Nkomose ngimthandile ingane zami ngiyithandile ngicela unginakele zona nobabili nombali. Usithathile isikhathi sakhe wasivalelisa sonke ekhaya ngoDisemba bekade nathi sidlala ushumbu sidlala u3 thina nabashana bakhe ukuthi hayibo kutheni unakaliphi kodwa saba nethemba ukuthi hayi akunalo uthembi ngoba phela abahlezi besemgaqweni mekuDisemba baba phansi phezulu. Usithanda sonke nje ngendlela elinganayo kodwa yimi ke obehamba phambili kulolo thando yimi kuZamo udade obehamba phambili ngiyadlala besithanda sonke ngendlela elinganayo. Ngalokho ngithi uhambe kahle eMagwazi uhambe kahle eNjinji uhambe kahle eManqondo uhambe kahle eMabhulubenze. Thina ke ngokwedlozi besibizana ngamagama asedlozini mina kimi ube ugogo Ntwana umfowethu omdala edlozini mina ngukhabazela. Ngithi hamba kahle gogo Ntwana hamba kahle eMagwaza. Sicela ukuthi indlela yakho ibe yinhle njengoba iyinhle nje. Indoda yasebumnyameni ebingayi benamahloni. Bekancane uyibone emini izithumele Zama wakuhambe wena phambili ngiyabasaba abantu. Kodwa ukuthi mekuqhamuka abantu afika bingelele kanye nje athi sanibonani kunjani kujabule wonke umuntu. Ngicela ningilekelele ukuhlabelela lengoma bekade ithanda. Nkosi yami angazi ubani owamfakela lento yo Bluetooth emotweni bengivelelwa. Ithi kodwa sophindana nengoma eyodwa size siyongena ejozini ukutheni. Ubeyithanda ke lengoma Nkosi yami ithanda na babu Vivi always. Ninendlale emkhathini wesundu. Ninendlale ejuleni ngaphansi kwamanzi. Nitsangene kanjani kulesi siba. Ngiyesaba dlozi ngiyesaba mdiki. Ubano wengangena kulesi siba ngiyesaba dlozi. Ubethanda ukuyihlabelela ngisho kuthiwa sisekhaya sithi siyemanzi aseyiZamo ngiyasaba. Ngithi hayibo uzalele khona awakha amanzi. Ngiyabonga kakhulu sisiMilance Simana nabo bonke nje ade sibambisene bona ngicina amadolo phephisana. Bhuti umngadi sengizobuka kuwena. Wena ke ubhuti wami manje sengizokunakashela nje. Ngoba mangibona wena ayibe ngiyibonela yena. Kusana lemfihlo kumele ikhulunywa siyazi. Kodwa ikhona lemfihlo mama. Ikhona imfihlo baba kachaza. Bayafana labantu. Ngiyabonga. Elokubingelela kunina bonke nonke bazalwane. Angeke ngisanda kakhulu sekushilo konke dadwe. Mina nje ehlaya bese ngiyavala phansi ngoba sengikhale kakhulu. Ngikhale kakhulu ngiright. Futhi ngize ngithi kungcono ukukhala kunokuthula. Ngoba mengafela ngaphakathi ngingangibona ngiwa
Mina ngizoniqoqela nakho nje engakaze ngikuqoqe kodwa ngithi ngiyomqoqela umfowethu ngoba useyilalele. Ngelinye ilanga ngicabanga ukuthi kwaqala yena nje ubhuti ebungomeni. Bazenza usiko lwabo njengenjwayelo. Mina ngingekho lapho. Futhi angazi nokuthi kudume phishe. Hayi, udlulo kwakhe. Kungeqe. Ngiyongena udade uNomzamo. Ngasho ngenhliziyo ukuthi ingasinda. Ngathi ngiyabonga uNkulunkulu. Ngeke mina ngilunge ukwenza lento le. Ngeke. Ngiyahlonipha kakhulu idlozi ngiyalisaba. So nje ngathi close selingena udade. Ngathi number 1. Selingeqile ke mina. Ababochomi njengoto yabo. Ngoba mina ngeke ngikhona bazalwane. Hlonishwa kakhulu idlozi. Ngabona ukuthi angeke ngikhone. So nje ngithi kodwa hamba kahle mfowethu. Sizohlala siqine, sizosizama ngayo yonke indlela ukuthi ikhaya lingafi. Ushiye usethemba ukuthi sizolibamba nje. Kubuhlungu khona ukuhamba kwakho sekusele wena wedwa ezumfowethu. Kodwa nje sizothi hey sizoyibamba iqine njalo. Singathi singabambisana somndeni, sibambisane nomfazi wakhe nomama. Siqine sonke siwumndeni. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngibabikile kakhulu emhlabeni.